Sithandwa sami, ngicela ukuhamba. Yazi ithuba lami lokugcina lokuthi ngihambe nje namantombazane nje, abangani bami, sodwa before shade. Ngizosala mina la, ngiyiphathe kahle, ngizwa. Asithembeke nawe ukuthi la uyakhona. Angeke uze wenze into engeze ungithokozisa. Ungayenzi ke lapha into engeke ngize ngiyenze mina. Godide kaSompisi. Indaba kuphela engahlangani. Abantu bayahlangana. Uyabona ke mhlaba. Utshontshile unyembezi. Uzokhokha. Ngiyelwa wena. Hey, hey. Ya mani mtetele mani. Yabona wena, aqede ngawe. Ngiyabonga ma, ngiyabonga. Uzosigcineka isithembiso sakho. Aphinde ukubonane naleya nto. Ngiyakuthembisa. Uqonde ukuthini, Hlengiwe? Ngize la ngoba kade ngithi nje ngifuna ukukutshela emehlweni. Akumele ngabe ngila. Hlengiwe, ngiyacela, ungayenzi leyo nto. Ngizoshada uZulu. Angizwanga. Ngithe ngizoshada uZulu. Hlengiwe, ngoba umthandi nje uZulu. UZulu ngikhule naye. Kusho ukuthini, Hlengiwe, ukuthi ukhule nawe uZulu, ngoba kuzona zonke lezo zinsuku niyikhula naye alukho ngisho lodwa kamthanda ngalo. Kusho ba? Kusho ba? Yazi akusiwena lo. Awungazi. Hlengiwe, akekho umuntu okwazi kangcono wena ukudlula mina la emhlabeni. For 5 minutes nje ukuba sempilweni yami socansi yangazi. Lo 5 minutes akuphelile ke. Bani lokwenzisa le nto? Hayi, uzovuma. Sizomenza ukuthi avume. Uzomncenga nje. Ngizokuqinisekisa nami lokho, Mzulu. Hayibo, Macele. Yebo. Hawu, wadlula kanje Macele. Macele. Hayi. Macele. Hayi. Hayi, Macele manje. Macele manje. Hawu, Yini? Ufuna ngenzeni? Macele. Ngifuna ukuthi mina nawe sobabili sisebenze sonke. Ngineyinhloso ezinhle mina ngawe. Kusukela nini? Kodwa Macele, wazi kahle nje ukuthi yimina enginakekela umndeni wakho. Wena zolo lokhu ubufuna ukungiphuca umuzi wami. Ngaphambi kokuthi wena Macele uze kimi unenkinga, ngakusiza. Awuvumi. Macele, Awuvumi nje. unomhlaba, nginenkomo, asebenze. Inkomo zokwebiwa. Hayi. Ayikho into engizoyihlanganisa nesela mina. Hawu, shenami. Wawusulale mini manje? Hayi, shenami. Ayidumi nje. Kanje uma izohamba. Hawu, sheni. Yini ngathi awuphathekile kahle? Eh, majuba mfethu. Yazi bengingazi ukuthi bengekho laphayana mfethu. Akwazi mfethu, uhlengiwe ngiyamazi mfethu, akwazi majuba. Yabo labantu laba bamphoqile mfethu. Yabona uzothola ukuthi ile genge yakaButhelezi. Angithi usungumfazi. Kodwa ke mina angazi lutho. Kodwa into engiyaziyo mina shini lami ukuthi uma umjida egxalwe intombi uthola enye. Awufuni sithi shwila ngaphandle ke sibone ukuthi yini mhlawumbe singayithola. Ayahlanyana ngendawo mina. Ngoba Awu majuba kanti awuzwa mina ngiyakutshela. Uhlengiwe uyangithanda mfethu. Uhlengiwe wenza iphutha uyangithanda ngiyazi. Uyabona shini lami ngizokutshela ngqo-ke manje mina ngeke ufihlela. Uyabona uhlengiwe u-cheese girl ubezokushiya vele. Awukahle wena. Vele amantombazane anje yanawathembekile shini lami. Abantu bakaButhelezi angithi uyazi ukuthi banemali. Bathatha le ngane le bayisebenzise noma sikanjani. Wena udlulwa la yimina. Awukahle. Yini inkinga yakho kanti? Vele. Hey, usuka la usuka khona ngibanga lesicefe lana. Yini inkinga yakho vele? Cheese girl uhamba no cheese boy. Kuyalandelana kanje. Into engiyithandayo ukuthi leyathekeni leyana isivezile kuwena ukuthi iwuhlobo luni likaPende. Awukahle majuba. Vele uthanda imali loyana. Ingakho mina kade ngikutshela ngithi mina uyabona umjida osuke egxalwe intombazane kumele afake enye. Asithi ukuphuma ngaphandle sithi kuyobheka ukuthi singatholani. Loya muntu wesifazane usakhela uzunge lokufa. Ngakho-ke izinkomo zakho kuzofanele sizifudukisele ndawana thizeni. Umacela kalumi. Makunjalo-ke ithathe le ndawo kube ngeyakho. Nanoma kunjalo Msila, loya muntu wesifazane ngisamfuna la eduze kwami. Umuntu wesifazane Msila okhaliphile, umuntu wesifazane othobekile, umuntu wesifazane Msila ongawakho umuzi ube nenjabulo nentokomalo. Msila. Ayaya. Awubambe kanje. Hawu, wait. Sukhona. Ah, sengifike. Umuntu sorry. Imali engaka manje? Hayi soyishaya. Kahle. Hey, wena kithi uyifusa. Hey. Kushona iziphathu yena muhle ume kahle angisayiphathi mayisehleka kushona iziphathu hlengiwe ngicela ubuye mangatholi elinye ithuba ngatholi elinye ithuba. Uyamthanda mfana. Angishongo njalo. Ngithe angimazi, angimazi, angimazi ukuthi udakiwe wemanje. Funani? Uphuzile lo muntu. Funani? Zulu. Funani? Zulu ima. Zulu. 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 Zulu ima. Zulu. Yeke. Ufundisa isifundo. Suka lapha. Zulu. Yeke. Ngifuna wena ngobathola amasimba. Ngiyekeleni ngimbambe ngimfuqose ngimbambe. Awu mfowethu, sengumfowenu manje. Awu usuphumile? Ucabanga ukuthi uzobhadla ejele? Alutho, mina ngiyakujabulela ukuthi mina wena usuphumile. Inkobe zami. Yezwa kuthiwa wena umhlaba sendiphilisa okweyigwini. Alutho. Hey, malama. Ungathi abantu mamanga mfowethu, thina siyashizila lana. Okay, manje ngisicela ukuthathela, khona manje. Ngikuthathela msethi manje. Yiyo le? Awu 30,000. 30,000? Mancane nje. Mama, ungaze wenze isilima wena. Mancane nje ngizoyenza 30,000. Ngoba ngabayeka bakupitshise. Hawu. Lalela. Khumbulani ngizomnika 10,000. Kodwa ngeke athule isikhathi eside. Uzokhuluma leyana, Zex, hayi khumbulani. Hayi khumbulani. Le ndlovu leyana iyaphuza ukukhona. Sithando sami nayo into engifuna uyazi. Abaculi bamaskandi banokuba amageza. Futhi-ke bawosomathuba ngaso sonke isikhathi uma nginethuba nje abalitholayo basheshe bangene kulona. Naye loya mfana ngiyambona nje ukuthi utshele ukuthi uyinto ekhethekile. Engakho-ke ngokulandela uma ngihlangana naye kuzomele ngeke ngimthintithe nje ngimbambe. Hayi bo, usukwenzile nje uzowaphula ngisho isiginci sakhe. Bekufanele phela vele ngikwenze lokho. Bekufanele ngikwenze lokho. Wena indaba wakhuluma ngazuthi manje umkhathalele lo mfana. Anginendaba naye Zulu. Yini nawe thatha kahle. Thank you. Angifuni mina ukudlala umfana njengabo abazali bami. Angifuni ukuba sekudlaleni umfana njengoba abazali bami. Ngiyabonga ukuthi awufunda umshado. Kumele usheshe ukhulume. Usheshe ukhulume yonke into kusanesikhathi. Ngoba ngokuthi ungenza isilima Hlengeni. Ngiyolitheza nenkomo inkosi impela ngiyafunga ngiyagomela. Ngiyakubona kwabona usawo Hlengeni. Hey wena. Uhlukane naleya ndoda yezwa. Hayibo, iyiphi indoda okhuluma ngayo manje ma? Ukhuluma ngonyembezi. Mhlaba. Sowabayisela. Usunje nje inkomo zabantu wena. Hawu cha, ma angintshontshe inkomo zabantu mina. Kwenzakaleni ngeso lakho? Bengiseyinhlelweni zokuthi ngisafuna ukuphuma njengoba ufika nje. Ngiyaxolisa ma kodwa ngenzeka ukuthi sibuye sikhulume ngalento ngesinye isikhathi. Unyembezi ukwenze nje angithi? Cha kuyena unyembezi, unyembezi enganisamkhokhela imali yakhe. Angithi untshontshe inkomo zaleya ndoda. Angiyisoli nje futhi ngalokho. Mhlaba. Ngake ngaba umama ongenamfundiso kuwena? Cha ma, ukazi. Noma mhlawumbe khona engakwenza okuphambene nokulunga. Ngoba phela ingane yami yenza lokhu engathi ingakwenzi. Yazi bengize la ngizofika ngubambe nguyeke. Manje ngiyabona ukuthi khona abangenzela umsebenzi wami walula. Mhlaba. Usufuna ukufa, ufuna ufana nobaba wakho nawe ungishiye. Cha ma. Ngayisha njani into ebuhlungu kanjalo? Kodwa uma nginesiqiniseko sokuthi ukube nawe ubaba besakhona le nto bezoyenza ngale ndlela nami engiyenze ngayo. Ngaphandle uma ukuthi ufuna ukungiphikisa kulokho. Nkosikazi, libi leli zulu. Lizosithola singakafiki nasekhaya uyazi. Eh. Hayi, kodwa funa siphakamise inyawo. Kodwa Mphembe uyabona into ingane igugelo. Buka leli bhuluku selifishane kanjani. Isikibi sinangama. Bazothi nje abantu ingane igugelo kanjena. Hey, abantu ake beyeke ukuthanda indaba zabantu, banake zabo, banezabo nabo. Hawu kodwa Mphembe nje uhlanganisela ingane into ezincane. Igqoke ibe yinhle. Hey. Yeah? Kwenzakalani la? Cima lento, cima lento, cima. Cima lento. Cima lento, letha la. Awu Mphemba, Mphemba kahle. Ungangikhuzi, ungangikhuzi. Ngarojwa mina la, ngarojwa nkosikazi. Ngila ngikhona nje, ngabe ngikwesinye standard kwenye level. Umuntu udla amandla ami, khona abantu abadla amandla ami, ngihlupheka nje. Angeke ngikujabulele into enje. Angeke ngijabulele into enje. Ithinta inhliziyo yami, ithinta inhliziyo yami kabuhlungu. Hayi unamanga, unamanga. Ngiyatshela uyibonile na. Hayi bengisayibuza ngithi we. Hayi umuntu uhleze ebona. Hayi bo. Uyazi njalo wena mlingani wami bengicabanga lana ukuthi benganjani oshenge bagqoka ublue. Blue. Hey ngeke mina yindaba oshenge bengagqoki ured. Hayi ured. Ublue kumele ubukhosi. Ngithi manje sihlanganisa ubukhosi bomkhize, ubukhosi boshenge. Yabona nje kube kubukwa thina la. Hayi sengiyayizwa kuma ususho njalo. Sengiyayizwa. Xolisa. Boma, angiqondele ngoba kuhlaza ngiyaxolisa ukungena emlonyeni. Kodwa mhlambe bekunganjani ukuthi ezinye inqumo siyikele kuba umakoti ukuthi kube yena mhlambe uyithathela zona. Hayibo, ithini lengane? Phela umakoti ingane yami. Isitayela nje usithatha la kimi. Awu, angithi Hlengiwe. Hayi, noma yini nje ezojabulisa uma wami nami izongijabulisa. Uzwile? Uzwile? Hayi. Kuzobe kukuhle, kuzobe kukuhle, kuzobe kukuhle. Ugcina ukukhuluma ngetende njalo. Kodwa nawe sheni lami hlezi ngikutshela sheni. Chisgel wena. Eh Majuba mfethu yazi lento ingaphezulu kwalokho mfethu. Yazi sasiphukuphuku somfana siyajwayela lesi sasiphukuphuku. Yazi uyajwayela leya mfana leyana. Kuyabonakala nje ukuthi labafana bakhula zonke izinto abayifunayo beyithola. Isiphi isizathu esingamenza ukuthi abulale isiginci sami? Kwesokuqala sokugcina isiginci enginaso. Hayi yazini. Uzomela lo mfana lona ukuthi simthole. Aphinde ateteme, akhale umfana. Angifuna kube ngaphekwa lokho mina Majuba. Awukutetema kusho lutho. Yabo uma kuthiwa siyamshaya manje uzolimala phinde kuphole. Yazi ngicabangani mina. Siyabonga Gatshela. Isifiso sami sokhabazile. Ingxenye umfana engayiphatha kahle. Bathi abadala ithemba libulali. Hayi umkhwenyana kwami owumfana olungile. Futhi uyabona uma ngimbheka cha. Libuka liqhakazile ikusasa lakhe la kwezomculo. Hey, unjani impela? Noma liselude ukhala. Awukahle uMajuba. Nginesiqiniseko sayo yonke le nto. Phela lo muntu unabalandeli abaningi kabi. Uma bengasithola, bengasusa siphile. Angeke besibambe labantu la. Ngaloko khabazela ngichaza ukuthi umfana kusekuningi okumele akufunde. So lokhane simdodisa azavuthwe. Hayi phela umsebenzi wethu lo ukuthi simdodise umfana. Kodwa uyabona ukuthi athathe isinqumo sothi agane. Hayi, ucabange kakhulu lapho. Enhle kakhulu. Kakhulu. Waphinde wagana ubani yena? Mahlangi, faka endlebeni, womfaka endlebeni. Usinda yena umfana wakho lo usemathandweni. Uba umhlaba. Umhlaba uzobe khona kule mishimishi. Uzobe khona? Hey, uyazi madoda, ufuna siqaphele kulo mshado. Singahluthukelwa inhliziyo. Ugade nomhlaba. Uyabona uthando lona lukuhle, inkinga luyala ngafanele luye khona. Ngangimthanda naye wayemthanda, naye wayemthanda. Uyabona uthando lona lukuhle. Hlengiwe. Hamba bazosibulala sobabili. Mhlaba hamba, mhlaba hamba. Ungayenzi lento lena. Ungayenzi lento. Mhlaba angesikwazi ukufaka impilo zethu engcupheni ngenxa yelutho. Ngicela uhambe, hamba, hamba. Hlengiwe ngani ufuna ukuthatha lo mfana lona? Indaba vele ufuna ukuyifaka kuyona zonke lento lena. Hamba mhlaba. Hlengiwe. Sithando sami. Ngiyeza. Alright. Zulu ufunani lana? Kumele ngabe uyangibona ngaphambi kosuku lomshado. Ayibo, into zapha elungisa. Uma sengingakwazi ukuzokubona. Hayi kufana naye usho njalo. Cabangani ke? Makoti wakho. Oh. Ngicabanga ukuthi impela wena ungifanele mina. Ulo hlobo lwalentokazi ngifanele. Ekufanele ngiyenze ngithathe ngenze umakoti wami. Kodwa ke into engilethe la bengifuna sizokhuluma mayelana nalento le engikutshele yona emotweni yakho mbona. Ngabazali bami. Oh hayi. Khuleka. Thina nje angesifani nje nabazali bethu. Umshado wethu uzobuhlukile. Manje usho ukuthi ziyawushaya ngempela. Ngaphandle uma ukuthi khona into ongayicabanga nje. Ngingasivimba. Mhlawumbe into khona into eyodwa yazi engiyicabangayo. Nina bakwaShenge bakamnyama nakanqengelele singabasembo emakhizini siletha undodakazi la uHlengiwe ozoba umakoti wenu okhanya masesiswini ukuthi azoba ngumakoti la ekhaya. Hawu nina basembo kokubhela injabulo inkulu kithi thina mashenge. Uma nisilethele umlobokazi. Siyahalalisa. Siyathokoza kakhulu kongunezi nina nikhanya amasesiswini. Kodwa ke umlobokazi uvula isango lapha embashengeni. Awuzwa ke, awuzwa ke. Cabe kahlanga. Siyathokoza kakhulu. Mashenge. Ikece yenu le umlobokazi avula ngayo isango lapha emzini kaFela phakathi. Shenge. Ningangena ke bogcwabe. Ningangena. Hawu bhuti abadala. Hawu, Uyaphila. Hayi, siyaphila. Yebo. Uyazi ngithunywe labantu abangale emshadweni bathi ngizolandisa idila. Uyamazi lo mfo? Ngiyacala umbona lo baba lo. Hayi mina umngane omkhulu kaZulu. Oh. Hayi masho so. Hayi, ngathi ngiyamkhumbula. Oh, uyamkhumbula. Hayi ngiyamkhumbula. Awuzwe. Zizwa kahle manje. Eh? Yazi bengicabanga ukuthi ukubulala lento kuzongenza ukuthi ngibe ngcono. Ufuna yena-ke manje maJuni. Ngithanda ukunibonga nonke mambo emakhizeni nina bogcwabe abakhanya amasesiswini. Ngizoke ngidedele-ke uthunjana kababa uNkwintshi athi ukukhuluma naye safundisa Nkwintshi. Iyakhuleka le ntombi eka JJ Sagida. Ubafazana basemkhumbana abachatha ingane ngobumba. Bathi ziyagula kanti bafuna ukuya emadrobheni. Iyakhuleka le ntombi. Ekadeda ngendlale ubafazi ababili behlele ngezansi bangaba bathathu bangagcobana uvaselina. Iyakhuleka le ntombi. Ekagidigidi uthi kuyehlela yini uhlehla nembaze ebuildini ugqumshela umfazi wekalikali. Nibizane nonke mambo. Sihambisa ingane kube nezinhlanhla. Kukhanye ifike ithola izingane zande nabasemba. Kabazana. Khize. Nina basembo. Hulumeni. Hulumeni. Uyabuza umthetho. Ntombazana uyamthanda na? Ehhe. Uyabuza umthetho. Njengoba nje kunjena namhlanje nilapha, uyamthanda na? Uyamthanda ngempela, uyamthanda na? Ehhe. Uyabuza umthetho. Ntombazana njengoba nje ulapha, uyamthanda na? Izinto enama-alarm akhale alarm zokwenze njani manje? Awukhohlwe i-alarm mina yabona ama-safe la. Yawazi la ma-safe. Manje bhuti omdala something yani edliwayo. Edliwayo. Eyi ma nginomthunzi wenkukhu la emotweni angazi noma niyawushaya yini. Staff leso. Khona sha? Hawu awukulungile. Awuthi ngula. Ngizobaxolela, ngizobaxolela. Ngizoxolela zonke izitha zami. Ngibaxolele, ngibaxolele. Ngibaxolele bonke abangonayo. Ngizobaxolela, ngizobaxolela. Izitha zami ngibaxolele bonke abangonayo. Ngibaxolela, ngibaxolela, ngibaxolela zonke izitha zami. Ngibaxolele, ngibaxolele bonke abangonayo. Uyabazi labantu abantu bazokubeka imali noma isikanjani abantu abanemali. Kanti uyabazi labantu. Bhekani. Macho. Basho ukuthi bhekani la. Sambe. Shame, sambe. Hawu. Sambe. Thula mfana, khuluma insizwa. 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 Umfula washa amanzi. Umfula washa amanzi ezintabeni kwanobapha. Umfula washa amanzi. Umfula washa amanzi. Umfula washa amanzi ezintabeni kwanobapha. Umfula washa amanzi. Engithi umfula washa amanzi. Umfula washa amanzi ezintabeni kwanobapha. Umfula washa amanzi. Umfula washa amanzi. Umfula washa amanzi ezintabeni kwanobaba. Umfula washa amanzi. Asha amanzi. Asha amanzi. Asha amanzi. Asha amanzi. Asha amanzi. Asha amanzi. Hey, asha amanzi. Uyathatha. Uyathakatha kanti nawe uyathakatha. Uyise uyathakatha. Unyoko uyathakatha kanti nawe uyathakatha. Uyise uyathakatha. Unyoko uyathakatha kanti nawe uyathakatha. Hayibo. Hayibo. Uthi into eniyaziyo khamisa mdlalosi. Kanti siniqasheleni njani? Yini siniqashele yona? Fika abantu la. Phuma. Phuma. Nkosikazi buya. Basathini? Yonke into. Yonke into. Yonke into. Uchaza ukuthi niphathathe yonke into. Uyibonela nje. Hey, Majuba. Hey, Boza. Friend. Hayi lo. I-right. Awukahle Majuba, umhlaba uphi? Hayi umhlaba usabhizi nje usathe nje cwe usathi upholisa ikhanda. Pholisa ikhanda. Lalela umgade lo mfana. Sethambe kakhulu, sehlala nomama kakhulu. Ya. Lalela, ngisazothi ukushaya ngaphansi kotshani kancane. Ungamangali uma ungangitholi. Oh. Hayi, hayi. Hayi kulungile ke Grootman. Hayi. Hayi. Majuba. Hayi kulungile. Tak mazakaza. Sure. Yebo. Ingoma kababa phela le. Osukwini olumnandi kangaka. Lunjani kodwa lwakho sini? Hayi liyafana nje nezinye. Awu. Angethembeke ungiphathele indaba ezimnandi. Sizojabula sonke. Bengizosho nje ukuthi ngiyasizwa isicelo sakho noma khona engingakuzwa kahle. Bengazi. Phela uhlakaniphile wena Ziningi. Ukuze mina nawe sikwazi ukusebenzisana kuzoba nemibandela. Noma ngabe yini. Noma ngabe yini Ziningi ngizoyenza. Okokuqala nje ucela uhlukane nomhlaba phansi. Awu. Uzokhulumela indoda endala nje njengengane. Okwesibili nje. Uma ungaphinde wangithinta futhi. Hawu Ziningi. Hawu Macelo omuhle. Yimi lo. Uyabona-ke Zulu ukuthi kunjani ukushada ugodiwe wazi izinto. Buka nje. Kwaba kahle nasinamhlanje. Khona izinto amatasa ngazo. Ngiyaqala ukubona ubaba mina uthukuthele kanje ngenxa nje yemali. Sanibonani la ekhaya. Awunamahloni. Bengisacela ukubuza ngakwazi ukubona ubaba uButhelezi. Angizwanga. Kahle kahle wena mfana namanje ukuhloka kakuqoqa. Hey, angizelanga wena la. Namanje ukuhloka kakuqoqa. Angizelanga wena la. Usuke. Usuke utshwala masima wena. Lalela lana mama. Niyazi ukuthi ubani wafika waqhekeza lapha ehhovisi. Usungibona wena. Futhi kwase lapho Usungibona wena. Namanga wena. Ngizokushaya. Hey, futhi unamanga wena. Ngizokushaya. Manje ushenge. I want to tell phuma, phuma. Ewe, ngiyindawo suka la. Hey, Saphuma la wena. Senginyathela mfana. Angiyindawo. Angiyindawo. Azonyathela. Yangenze lutho. Azonyathela, yangenze lutho. Azonyathela lutho wena. Mfecane Buthelezi. Kwaze kwayintokozo ukukubona nokuba nje sendaweni eyodwa nawe. Suthanda ukuba inkinga wena mfana. Ngikuye kuphila ngokuthi wena kunento oyaziyo engayazi. Okuyinto engejwayelekile. Khona izinto ey'ntshontshiwe lapha ehhovisi lakho. Ntshontsho ubani? Hayi-ke ngingeqiniseke ngalapho. Engikwaziyo nje ukuthi wena uyasolakala ukuthi wayithola usudla esitsheni senye indoda. Ima kancane-ke. Yabona i-technology. Hayi visimanga. Lento beyila kuphela kule tape idlala la kuphela. Kodwa namhlanje gcwele yonke indawo kade ngihamba ngijikijela. Hambe ngiphahleka. Into esisisele nje manje ukuthi abantu beyizwe. Uthatha intombi yami uqeda uphinde uthathe nengoma yami. Ingoma angazi ukhuluma ngani. Uthatha ingoma yami usuyibiza ukuthi okunye kulele. Ingoma kababa lo wazi kahle. Cha mina asho. Mina wena. Ufuna? Ngifuna lutho. Pho kulindele sonke lesikhathi. Ungani ubungaphahluki? Ngifuna ukuhlanza igama likababa. Bese ngisibuka inhlamvini zamehlo. Sigebengu. Ngiyabona ukuthi uney'dingo ey'ningi. Ukuyiphindisela sobala ngeke kuze kukwanelise. Ngiyacela ukufundisa isifundo, mfanyana. Indoda ehlakaniphile ihlezi nakho ekugodlile ungaziwa muntu. Ngilowazi ukuthi ukhuluma ngani mfecane. Wena-ke le nto nayo ikunikeza amandla. Qonda ukuthini ngalokho? Siyakwamukela eMashenge Studios. Goodbye.